Sibingelele mbukeli weReal Nqubeko TV sisekhona kwaZungu komprofeti uMafohla. Sekusekuseni kuyasa sekulisonto lokho siqale ngeSabatha ngenxa yomcimbi ubukhulu bawo ngendlela obumkhulu ngawo. Ngizoqala ke ngoMafohla kwesizwe nje Manzini asiqale ngokubonga. Sikubongele umcimbi omhle kangaka nomkhulu kangaka. Kuthini nje sesifike emaphethelweni osuku la namhlanje? Mfowethu yazi ayinhle into yengane. Yazi ayinhle sibonga kakhulu konke nje yazi ukuthi uma into yenzeke kanje awukwazi ukubonga ayaphela amagama. Kodwa konke kwenzakele afikile ama artists athembeka abangafika mhlawumbe izinkinga zabo eyithizeni. Kodwa ke ade sibafakile bonke abafikile kwasala babambalwa mhlawumbe bosichazela yini bengafikanga. Kodwa ke kuhambe kahle mhlawumbe baseza abanye kodwa ke sibabizile abantu sajabula umcimbi kamakoti wami ube muhle kakhulu umshado wethu ube muhle kakhulu sijabule kakhulu bafika abantu kwafika amagufta kwacaca kwafika odokotela besintu kwacaca kwafika obabumathaba was a former mayor yakwaNongoma kwacaca hamba nomama kwacaca sibonga kakhulu mfowethu. Ngibone indlela amagufta abambisene ngayo Zwide sibona kushawa imali ngendlela emangalisayo. Mhlawumbe ngathina amazwi akho ukubonga nje kumagufta nabo bonke abantu abekusupportini. Ngithi kumagufta kimina angumndeni wami sibili kuyasho ukuthi umuntu uzakhele ubuhlobo ngokuphila kwakhe. Sibonga nje impilo yethu amagufta lokubambisana amagufta angigelela imanga. Bangiphi inkomo zabambili khona ubaba uThoma Juqula ngiphe inkomo uyaganwa ngoAugust ngiphe inkomo ngoba khona ubaba umhlongo wale sazana nasezayonto yanaye kuimvuselelo ubaba ungiphe 10,000 sibonge kakhulu bafowethu bangithengela nento yokuwasha bangiphathe kahle uNkulunkulu azababusise nabasemzini wami bangiphathe kahle ngongilethela umakoti wami. Dlonkulu usuku lakho beloluhle kangaka sesifike emaphethelweni uzizwa kanjani athina amazwi akho kubonga? Asiphelelwa amazwi ngendlela engijabule ngayo cha umyeni wami angithi nje ungimangazile into ayenzile bengalindele bengazi phela ngoba uyangithanda ayena yangikhombisa uthando kodwa kwenzile ayikube isimanga kakhulu kube isimanga ngibongele kakhulu kwabasupportile ya umcimbi nje uhambe kahle ube muhle siyabonga nezipho zinhle sitholile. Lo mcimbi uthathe 2 days ngoba sifike lapha ngeSabatha njengamanje isonto ekseni. Mina ukulala lokungagcina lesithathu. Akazi ngolala nini kodwa nje hayi umcimbi ube muhle kakhulu. Bakithi sinibongele kakhulu umcimbi obumuhle ngicanti inqophamlando le esingakaze siyibone indawo siyanibongela. And ayikube nqophamlando. Siqophile umlando. Bekuyiboko singabo ebesize ngabo la kwaMafohla. Nathi ke sesiyogoba amadlanga labakithi nibe nobusuku obuhle emakhaya. uMafohla ngathi khona afisa ukubeka Purpose Valley. Amazwi khona ufuna ukubeka Mafohla. Abantu bengacanga ukuthi basengiganiwe ngiselaphi. Ngiyaqhubeka ngiyabelapha abantu ngisebenza Monday to Friday ekhaya. Ngisiza abantu ngiyabelapha ngiyabageza ngiyahlola. Inamba yami 0650813735. Umsebenzi wami njengoba niubona omkhulu kangaka kungakithi kwaNongoma ngisiza abantu bangakithi kwaNongoma and bangihlonipha njalo sekuqhamuka abantu all over umhlaba wonke abazothatha inhlahla abazogeza abazoqina nabavule izinto zabo nabafuna ukwambulela ingubo bafika lapha bese kuyalunga kulaba busise. Mafohla sibonge kakhulu nathi usimeme serial ngoba uthi sizoba ofakazi ufuna ubonga kwinqubeko the real one. I think there's other one. Why ayikhenye senzela nomntazi ukuthi cha imakuthiwa real unqo or no other one but want to thank you kwinqubeko Real TV ngendlela siyalibona ukuthi page lakho lihamba kahle kakhulu ubukhona bakho buyishintshile impilo yabaningi abanye ibamoshile kodwa nje we thank you kakhulu yazi ukuthi ukuba public kuyakudamage or kuyakwakha and again there is no bad publicity if you are a public figure. Thina kabantu mawukhathi usivezile bafuna ukusibona bese beficala amandla kade kukhulunywa kabi bebona amandla lo muntu uyenza ngempela lento baphila abantu qhubeka igama libe lihle. Mafohla sinidedele ndlonkulu sinibongele. Siyabonga. Hayi ke bakwethu sekusifike emaphethelweni sibonane ngokuzayo.